Hallelujah. Glory be unto the living God. Uyaphila uJesu, bazalwane. Hallelujah. Ngiyayithoba phambi kwenu. Hallelujah. Ngibonga ithuba elivele eNkosini. Kungekho okungcono noma okuhle ngikwenzile, but ngomusa wakhe wabona kufanelekile ukuba namhlanje ngizoma phambi kwenu. Hallelujah. Angikuthathi kancane, angikuthathi light. Hallelujah. Ngiyahlonipha kakhulu, bazalwane, ukuthola leli thuba eliyingqayizivele lokuba ngizokhonza ibandla lakaNkulunkulu. Hallelujah. Akusiyinto yokujwayelwa, akusinto okumnandi. Hallelujah. But into yobizo, it is a calling. Hallelujah. A calling, ibizo kuthile kumuntu. Hallelujah. A calling inama requirements athile kumuntu kuba uthi uJesu, "As I'm calling you, stand, maqeda uthabatha isiphambano." So a calling, ibizo kuthile khona efanele uhlukane nako, khona efanele ukulahlekela uma uzohamba kule ndlela. Hallelujah. Umunikwa ithuba lokuthi uzoma phambi kwebandla lakaNkulunkulu, fanele ulithathe, ulamukele with both hands nangokuthuthumela, maqeda ucele eNkosini ukuthi, "Nkosi, angifuni ukukhuluma ukwazi kwami, but kwanga kungakhuluma wena, kungakhulumi mina." Haleluya. Ngoba ukukhuluma kwami ngeke kwanisiza, ebazalwane, but okuyakungisiza ukukhuluma kweNkosi. Haleluya. Glory be to Jesus. Ake ngibingelele, bazalwane, kubazalwane abasibukela ku Facebook Live ngelihle igama leNkosi. Haleluya. Abazalwane ababukela ama-video ethu ku YouTube, siyabulisa kubona. Abazalwane abalalela ama-audio ethu, siyabulisa kubona. Laba abalalela ama-podcast ethu, siyabingelela kubona. Haleluya. Namhlanje sizothi uNkulunkulu unamandla, bazalwane. Haleluya. Nginombuzo nje omncane namhlanje, bazalwane. Lo mbuzo ungihluphile iviki lonke. Uthi lo mbuzo, bazalwane, kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu? Haleluya. Kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu? Kahle kahle, bazalwane, ngicela nje ukuthi namhlanje kwanga ningangibekezelela. Haleluya. Namhlanje kahle kahle angiyena umuntu ovamise ukuthi angazi ukuthi uzothini. Haleluya. But namhlanje angazi ukuthi uzothini. Glory be to Jesus. Ngoba kwenzeka okuningi while preparing for today. Haleluya. Ngaze ngafika la ngithi khona, "Nkosi, sekuyobona wena." Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngoba namhlanje sinombuzo othi, kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu? Glory be to Jesus. Kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu? Hallelujah. Asiye emaBhayibhelini ethu ke, bazalwane. Romans chapter 4 verses 18 to verse 21. Hallelujah. Again, incwadi abaseRoma chapter 4. verses 18 to verse 21. Hallelujah. Cela iphetha sifundele, bazalwane. Incwadi yabaseRoma chapter 4 verse 18. Owathi kungekho themba wakholwa ngethemba ukuze abe nguyise wezizwe eziningi, njengalokho okwashiwo ukuthi, "Uyoba njalo inzalo yakho, iyoba njalo inzalo yakho." Engabanga buthakathaka ekukholweni, wabona umzimba wakhe obusufa eneminyaka engaba 100, nesizalo sikaSara sifile. Verse 20. Akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu ngokukholwa, kodwa waqina ekukholweni, enika uNkulunkulu udumo. Verse 21. Eqinisekile ukuthi lokho akwethembisile unamandla ngokukwenza. Hallelujah. Amen. English. Romans chapter 4, from verse 18 to 21. Against all hope, Abraham in hope believed and so became the father of many nations, just as it had been said to him, "So shall your offspring be." Without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead, since he was about 100 years old, and that Sarah's womb was also dead. Yet he did not waver through unbelief regarding the praise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God, being fully persuaded that God had power to do what he had promised. Hallelujah. Amen. Sizovala amehlo. Liphilile Baba izwi lakho. Khuluma ngalo, khazimulisa uJesu nakulo suku lwanamhlanje. Baba, siyakubonga ngalo. Mana njalo twala lethu. Mana njalo nqaba yethu. Egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. La sifunda khona, bazalwane, indaba ekhuluma about the father of faith, uAbraham. Ikhuluma even about uSarah. Hallelujah. Uthi obhala iBhayibheli, bekungekho themba, but uAbraham waqhubeka wathemba. Hallelujah. Umbuzo wami namhlanje uthi, kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu? Uthi obhala iBhayibheli, uma echaza iminyaka ibisihambile, isikhathi was against them, time was not on their side. Lithi iBhayibheli, wathi ubuka umzimba wakhe, waqaphela into eyodwa, ukuthi ngazuthi sengizofa, ngoba liyamchaza iBhayibheli, lithi uAbraham ubeseyela ku100 weminyaka. Lithi iBhayibheli, wathi ubebuka isibeletho sakaSara, wabona ukuthi akusekho kungenzeka. Lithi iBhayibheli, wabona ukuthi sekufile, ayikho into engaphuma. Yebazalwane, uNkulunkulu njengoba simkhonza, uNkulunkulu usebenza ngezimo. uJehova ufuna isimo la ngazuthi uyaphela khona. uJehova ufuna isimo la ngazuthi angeke uphakame. uJehova ufuna isimo la ngazuthi angeke uzube ilutho. Ingakho ngim-understanda loya mzalwane athi uma ungambuka ngaphandle, kuba ngazuthi ngaphandle I'm wasting away, kanti ngaphakathi ngenziwa ngibe musha, ngoba uNkulunkulu uyasebenza phakathi. imesi bathi kuyaphela, kanti uJehova uthi imasiqala. Hallelujah. Because uJehova imesi yakho iyamjabulisa, imesi yakho imenza athi kukhona into engavela khona, into engenzeka. Yingakho bekhuluma noJeremiah uthi hamba uye endlini yombumbi. Umbuzo uthi ngiyokwenzani endlini yombumbi? Uthi mawufika bese uyaqaphela ukuthi umbumbi wenzani. Umbumbi uthatha ibumba alibumbe at the wheel, iwheel lokudraya, kumele lokubumba bese lithi iBhayibheli bese ubumba liyaphidlika. Umbumbi une patience yokuthi ubumba noma liphidlika maqeda lakhe kabusha, ngoba lesitsha sakhayo unaso emqondweni wakhe, but kuyenzeka siguqule. Hallelujah. When there was no hope, Abraham hoped, ngoba there is a promise spoken by God. Uma kunezwi uNkulunkulu alikhulumile, umsebenzi wakho ukuthi ungalidoubt ukuthi uJehova ukhulume leli lizwi, wathi impilo yami izoba ngale ndlela. Hallelujah. If there's a word God has spoken, don't doubt that word. Akhathaliseki ukuthi ukuphi, akhathaliseki ukuthi wenzani, but don't doubt that word. Lithi iBhayibheli uma sehla nalo akazange angabaze ekukholweni kwakhe, ngoba uNkulunkulu ngelinye ilanga wathi Abraham phumela ngaphandle. Uma ephumela ngaphandle wathi buka phezulu, maqeda besubala inkanyezi, usho ukuthi inkanyezi zingakhi, wahluleka ukuyibala. Lithi iBhayibheli wathi Abraham phumela olwandle, maqeda ubala isanti yolwandle, wahluleka ukuyibala. Wathi yoba njani inzalo yakho, iyolingana with the stars of the sky and the sand. Hallelujah. Glory be to God. So inzalo yakho, it will be unmeasurable, uncounted. That is why umeqala uqala engu-Abraham, then God converts him, amshintshe igama, athi manje wena sowu-Abraham. Ukuthi Abraham, it means father of many nations. Now uma abantu befika bembuka, akanayo neyodwa ingane yokubika, but unani unesethembiso uNkulunkulu asikhulume kuyena. The more isithembiso sikhona, the more iminyaka ihamba. Yingakho uNkulunkulu asimkali ngokweminyaka, because isikhathi esakhe siphethwe uyena. We cannot dictate unto God ukuthi inkosi kulo nyaka lona ngibona ngathi sengishiwa isikhathi, kulo nyaka ngibona ngathi into zami ihamba kancane. uNkulunkulu knows the perfect time. Yingakho bhalayo athi at the right time I the Lord will make it happen. So until it happens, it is the time's not right. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So we wait on his time, because his time kunama promises, and then sibambe ithembiso. Uma kunesithembiso, we remain resolute ukuthi lo shilo uzosifeza. Hallelujah. Lo shilo uzokwenza. Hallelujah. Lo shilo angeke ngize ngife ngingayiboni manifestation yalo akhulumile. Ngizobamba not the promise but the fulfillment, ugcwaliseka ukuthi inkosi njengoba washo, sengi-enjoya the benefits we-manifestation yezwi lakho. Hallelujah. Glory be to Jesus. Lithi iBhayibheli he never wavered, he never moved. Glory be to Jesus. Akhathaliseki ukuthi ubani ukuphi, but uNkulunkulu Unamandla wokwenza. Haleluya. Athobhala kahle, uyakwazi azokwenza. He knows what he will do. Yebazalwane, asibambelele enkosini noma kwenzakalani, noma sizanyazanyiswa kangakanani. Let us remain steadfast on him, ngoba lithe iBhayibheli encwadini kaIsaiah, "You will keep him in perfect peace whose eyes are fixed on you." So noma kwenzekalani, noma kuvuka ivunguvungu around thina, we remain unmoved. Why? Amehlo ethu abheke kuye. Asinakaziswa izinto. Glory be to Jesus. Ingakho boze babuza abantu ukuthi ubakhamba kanjani, izinto ibheda kangaka, ubakhamba kanjani, udlule inene ezinjena, bese impendulo ithi uyamazi lokufakile, lokufakile uthi akayivuma ukuba unyawo lwakho lishelele, lokufakile uthi awuyiphuzo kwetshela. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli, bazalwane, lithi iBhayibheli, against all hope. Uyazi ukuthi ukuze kube nethemba fanele kube nento ekhulunywayo. Haleluya. Ukuze kungabi nathemba fanele kubuye kube nenye into futhi ekhulunywayo. Haleluya. Manje balikhuluma ithemba laze laphela. Glory be to Jesus. Uma seliphelile bathi manje akusayikwenzeka. Khumbula ngithi waze wathi uSara akutholakale isigqila uHagar ukuze uAbraham azoba nendlalifa, because kufanele ukuthi ifa lakhe kube khona elizomsalela. Satholakala isigqila, wazala uIshmayeli, but lokho was not the promise. Lokho bokukwenza kwabantu, ngoba abantwana basekhaya kukhona imizamo yethu esinokuyenza. Yingakho bhala umhlabeleli athi, "Imizamo yami iyophela mhlazana ngifika kuwena," ngoba kufanele kube khona umahluko, iline edrowekayo ukuthi ngizamile ngaze ngafika la, angisenake engakwenza. Maqeda okwazi ukwenza konke bese athatha over, abonise, ademonstrate amandla akhe anganamkhawula, anganakuvinjwa, amandla akhe angapheli, anganqamuki, angayethani nangesizini, amandla akhe asuka ku-eternity to eternity, abese uyademonstrate that I am the all-seeing, all-knowing, all-powerful God if you let me be God. Amen. Kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu? Haleluya. Ngifuna uthathe isimo sakho, noma ngabe sinjani, noma ngabe udlula kuphi, ukuze lo mbuzo uthi, mina ngumntwana kaNkulunkulu, ingabe kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu? Haleluya. Uthi simo sami mina ngiyabona ukuthi mangilokhu kubhekile ngiyahluleka, ngoba sometimes impendulo akunazo. Uke waba nesimo la ubuza bonke abantu, but abantu bangazi ukuthi bathini. Haleluya. Bavele baxakeke nje ukuthi le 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 nkinga obhekene nayo okuyinzuka sikeso ixazulula kanjani, because asazi ukuthi sikhulume sithini. Haleluya. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga abangani bakaJobe bake baya kuye. Uma befika kuye uJobe bamthola hlele emlotheni. Lithi iBhayibheli bacishe bamdlula ngoba bebangasamboni, basho kumfanisa. Lithi iBhayibheli banele ukusondela kuye, bahlala naye phansi, baqede babona bathi, "Hey man, sekubi kakhulu Jobe, ena man, ena man, ake uvume mangabe unesono ukuthi wenzeni enkosini, angeke ushayeke kangaka ingekho into yenze enkosini." Lomunye uze athi, "Kepha mina bengiyakumfuna uNkulunkulu, uNkulunkulu ngifike ngiyibeke indaba yakho, ngoba angikholelwa ukuthi umuntu othi ngiyamkhonza uNkulunkulu njenganawe Jobe angaze abe kanje anganaqala." Wathi, "Bafowethu, anginaqala, ngambe engakusho lokho enikushoyo, but iyodwa into engiyaziyo ukuthi uNkulunkulu, he remains God. Noma engangibulala, mina ngiyoqhubeka ngithembe yena. Noma ngathi impilo yami ishona phansi, ngiyoqhubeka ngithembe yena. Angimazi omunye uNkulunkulu, anginayo omunye uThixo, anginalo elinye ithemba, ithemba lami linye, uJehova Sibawo." Though he slay me, yet will I trust in him. Hallelujah. Ngiyakumthemba into zami zingahlangani. Ngiyakumthemba ngibafonela bangabamba amakholo. Ngiyakumthemba ngibathumelela uWhatsApp aqeda bang-blue tick. Ngiyakumthemba ngoba yena uthembekile, akazi ukungishiya nginjena. Noma abantu bangangibona ngiphansi, noma bangabona ngazuthi kuyaphela, noma bangabona ngazuthi ngishayiwe, noma bangabona ngazuthi uJehova ungijikele, but ngiyoma ngimethembe, ngithi ekugcineni kwabona konke umhlengi wami uyaphila. Hallelujah. Ngiyezwa bazalwane sengifudumele. Hallelujah. Sengishoda nje ngefene zokupholisa. Amen bazalwane. Ake ngiqede ke bazalwane. Hallelujah. Ngingakashi kakhulu. Amen. Lithi iBhayibheli, against all hope he hoped. Hallelujah. Noma sekasibuka isimo sakhe athi sekukhulile namalanga mayabala, noma athi uphonsa amehlo kumkakhe, isayensi yebo zalwane, yazi ukuthi isayensi ke isho kunye kanti wena fanele ubambe okunye. Yingakho kubalulekile ukuthi i-report kabani oyakuyibhiliva, ngoba kunezinto nezimo nama-condition oya kubo-doctor kubona bafike bakubalele iy'nyanga bathi kusasa wena uyahamba or usalelwe 4 months ukuthi uphile, but fanele uyirefuse leyo nto, uthi, "Hhayi mina, I shall live and not die. I shall live to declare the works of the Lord." Whose report will you believe? Hallelujah. Whose report will you believe? Glory be to Jesus. Ake ngitshele nabo ubufakazi obuncane bazalwane. Yebo bazalwane, mhlawumbe mama, mhlawumbe senga mhlawumbe imibili iminyaka, 2 years or something, nga ngaphuka yebazalwane, ngaphuka la esandleni. Hallelujah. La isandla si sijoyina khona. Amen bazalwane, la kundololwane. Glory be to Jesus. So uma ngiphuka bazalwane, ngezwa ukuthi ngiphukile. Hallelujah. Uma ngizwa ukuthi ngiphukile, ngaya ka doctor. Hallelujah. Ah, ngafika ka doctor, udoctor wa warana i, kodwa bathini, x-ray. X-ray vele yakhipha, yathi ngiphukile. Manje udoctor wangirefera, wathi hamba esibhedlela. Hayi, ngaba madolo nzima ukuya esibhedlela, bazalwane. Ngamele ngiqale ngicabange ngiqala ukuthi ngizoya nini esibhedlela. Haleluya. Ngakhuluma nje nomunye umfowethu, lo mfowethu athi kimi, yabona la ukhona, I understand ukuthi udoctor uthi isandla siphukile, but into engayifuni ukuthi yenzeke kuwe ukuthi phela ngiyaqala ukuphusana, bazalwana, ngazi. Athi kimi, into engayifuni ukuthi yenzeke kuwe ukuthi uma ufika esibhedlela bakwenze i-operation. Angifuni leyo, sesemncane kabi ukuthi wenze ama-operation. Ngabamba lo ukuthi, oh, sesemncane ukuthi ngiyokwenza i-operation. Ngaqala-ke ngakhuluma, ngathi angiyokwenza i-operation. Haleluya. Kwadlula iviki, ngathi angiyokwenza i-operation. Haleluya. Ngahamba-ke ngaya esibhedlela. Mangifika esibhedlela, ngababonisa ukuthi udoctor ubethe ngiphukile. Bathi bayabona, bathi hamba uthatha enye ilokhuza, iscan. Ngahamba ngathatha iscan. Iscan mangisithatha, sesibuya nereport ehlukile ethi ithambo liyaphola. Nganikisa kudoctor, udoctor wakwata, wathi for lokhu wayengezi la. Ngathi, doctor, bengigula. Wathi isibhedlela senzelwe bona abagulayo. Ngathi, aso doctor, benganamandla. Ngahleka, ngaphuma, ngaya ngalo. Wathi mabahamba kufaka usamende, ngawufaka usamende. But engizama ukusho, ebazalwane, ukuthi I did not yield to the first report that I got. Hallelujah. Instead, I used my faith to say, angiyokwenza operation, rather isamende, isandla sophola ngendlela. Glory be to Jesus. Kunezinto ezenzakalayo, bazalwane, ngoba uNkulunkulu akahluleki. Thina simele ukumthatha at his word, maqeda bese siyambelieve, sazi ukuthi lo okhulumile uthembekile ukuba lifeze izwi lakhe njengoba linjalo. Akukho kuyakume endleleni yakhe, akukho kuyakumnqanda ngokushilo ezwini lakhe. UJobe wathi icebo lakhe alinakuvinjwa. Understand, ngempela sekhaya, ukuthi uJehova akubeke impilo yakho, angeke kume, angeke kuvinjwe. Hallelujah. Eqinisekile ukuthi lokho akwethembisile unamandla wokwazi ukwenza. Lokho akuthembisile unamandla wokwazi ukukwenza. Lokho akuthembisile unamandla okwazi ukwenza. Lalela, sesiyaqeda. Lithi iBhayibheli, ngelinye ilanga uSamson uke wagundwa inwele. Uma egundwa inwele, kwacatshangwa ukuthi kuphelile ngoSamson. Who was uSamson? USamson, uma umbona, igama lakhe lisho ukuthi see the sun. Hallelujah. Bona indodana. Samson is a type of Christ. Uma ubheka uSamson, uveza uKristu ngandlela thile. Uma uSamson esegundwini wele, kwathiwa phelile ngoIsrayeli, ubeyijaji kwaIsrayeli, kanti abasi ukuthi uJehova angenza konke. Haleluya. UJehova Unamandla ebazalwane. Lithi iBhayibheli bathe maqeda ukumgunda inwele, baqeda bamkhipha amehlo. Uma beqeda ukumkhipha amehlo, bamthatha bathi, "Izwi uzosidansela, izwi uzosijayivela, Samson." Kwahlekiswa ngefa lakaNkulunkulu, kanti uNkulunkulu akathulanga. While amehlo angaboni, while ba occupied ngokuthi we have earned, we have gotten total victory over umntwana kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli kanti inwele ziyahluma ekhanda lakhe, abaza babone. Lithi iBhayibheli uSamson wadibana nomfana. Uma edibana nalo mfana, wathi, "Ngimikise insikeni." Uma efike insikeni, wathi, "Sengiyibambile insiki." Watshela umfana, "Mfana, hamba, mfana, baleka." Maqeda lithi iBhayibheli, bazalwane, uma umfana esehambile, wathi, "Inkosi, ngikhumbule kube kanye ngesimanga samehlo ami." Maqeda zawindo. Glory be to God. Unamandla wokwenza, akahluleki uNkulunkulu. Ukhona yini okumahlulayo? Impendulo yalowo ithi akukho nakukodwa. Konke obhekana nako, konke kwakho, kuthathe ukulethe enkosini, uthi, "Inkosi, nako kwami, wena uhlule, yenza indlela." Bazalwane, uthi ubhala kahle, wenza indlela ehlane lakwahlowa sibi. Ebazalwane, lo Nkulunkulu ngendlela engimqonda ngayo uyamangalisa, ukuthi ngingathi ngiyam-understanda ukuthi kanti uJehova unjani. Ngelinye lamalanga uke wabonakala kuMoses, elithe iBhayibheli wambuza umbuzo, wathi, "Mose, uphethele esandleni?" Wathi, "Ngiphethe induku nje." Wathi, "Iphothe phansi." Yaphenduka inyoka. He is a mysterious God that it will take eternity ukumqonda, understand. Hallelujah. But yena unamandla okwazi ukwenza konke. Akukho empilweni yakho, akukho esimeni sakho kuyakumhlula, abahluleki. Hallelujah, glory be to Jesus. Ake sibone namandla wakhe, ake sibone ukusebenza kwakhe, akahluleki. Kuthi angithi, bazalwane, sengiqeda, don't panic, trust him. Hallelujah. Ungapheniki, mthembe. La ungazi ukuthi uyodlula kanjani, themba yena. La ungazi ukuthi uyothatha ini uhlanganise nani, themba yena. Thatha amathemba akho onke uwabeke enkosini, uzoyenza indlela for you. Hallelujah, glory be to Jesus. Uzoyenza indlela. Into azenzayo, they are so marvelous. Hallelujah, glory be to Jesus. Nako okuncane, bazalwane, ngibalele wona okuncane bese siyakhuleka. Uma uIsrayeli ehamba, uJehova wababhakela isinkwa ezulwini kana-bakery, wabapha isinkwa every day. Hallelujah. Besabuke lokho, wahamba nabo. Lithi iBhayibheli icathulo zabo, impahla zabo azange ziguge for 40 years, zaloku ihleli zilokhu zibalingana. Haleluya. Emini abayinsika yethu, ebusuku abayinsika yomlilo, ukuze izitha ingasondeli kubona. Wahamba uIsrayeli. Uma uIsrayeli ehamba ihlane, lithi iBhayibheli woma. uJehova wayekhuluma noMoses, wathi, "Moses, khuluma nedwala, idwala lizokhipha amanzi." Bazalwane, amanzi aphuma njani edwaleni? Ungahamba uyothatha amatshe lapho, ufike ulibheke, ufike ukhulume nalo uthi, "Dwala, khipha amanzi," amanzi angeke aphume. But God wakhipha amanzi edwaleni, ngoba izinto azenzayo ziyamangalisa, ziwumangaliso. Bathi abantu banezandla ezikro, bazenze ziluleke. Bathi abantu bayimpumputhe, abenze babone. Bathi abantu bayimumbu, bangakhulumi, abenze bakwazi ukukhuluma. Bathi abantu bahleli phansi kuma-wheelchair, bathi spinal cord, odokotela siphukile, uJehova benze baphakathi, ngoba lo Nkulunkulu uyama Uyamangalisa, kukhona yini okumahlula? Bathi sebakhonfemile, bathi anizu awukwazi ukuthola abantwana, bakubize ngamagama. Maqeda uJehova afika avula isibeletho sakho, maqeda kuzalwa abantwana, ngoba uJehova omangalisayo. Nothing is impossible with God. Nothing is impossible with God. Uzungasaba abantu. Hallelujah. Ungasaba abantu, abantu abanye abantu nama enemies akuvukelayo ba understand into eyodwa ukuthi thina sisebenzisa amandla ethu okukhuluma. Hallelujah. Wena uyakholwa, uyathula, uyatatazela. Usaba ukuthi bakhulume bathini kuwe. Hallelujah. Ungabasaba abantu. Bazoza ne negative word kuwe Thembi. Bakutshele ukuthi angeke uphumelele, angeke ube njani, angeke ube njani, angeke ube njani. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ungabe sena ukuthi hayi bathi ngiyaphumelela. Vele hayi ngiyabona ukuthi kushuthi awuphumeleli, khona lo ngibambile, khona lo vala izinto zakhe. Hallelujah. Uyakholwa wena mntu? Wena khuluma ini ukuphila. Uthi lo othi angeke ngiphumelele ngokwakhe namajazi wakhe. Mina ngiyaphumelela ngoba bazalwane. Uthe uIsaya asikho isikhali, uzwe kahle le ndaba, asikho isikhali esibekelwe wena, asikho isikhali esilwelelwe wena esiyophumelela. Any weapon fashioned and formed against you, vele bazoyilola, vele bazoyihlela, but asikho esinamandla to conquer you. Abuye athi le ndawo ngathi siyayikholwa, athi even the tongue that rises against you, wena you shall put it into judgment. Uma uputha the tongue to judgment, it's either you affirm or you deny what the judgment has to be. Glory be to Jesus. Ake ngiyenze ngesiZulu. It's either uvumelana nayo le judgment noma uyayiphikisa, ngoba wena unamandla over the judgment. You are like a judge, uwe othi guilty or not guilty. So makafika ne-verdict embi kuwe umuntu athi awuphumeleli, kumele ulande izwi ukuthi uJehova utheni. UJehova uthe mina ngophumeleleyo, so le nto ishoyo ayi-apply kimina ngoba mina ngumntwana kaNkulunkulu. Mamathi angeke unqobe, mina ngingaphezu kwabanqobi because ngumntwana kaNkulunkulu. So le yakho ihamba nokumnyama, mina ngihlanganyele nokumnyama, ngumntwana wokukhanya, so angihlangani. Ukhulumile konke, mara mina angingeni lapho. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Glory be to Jesus. Amen. You have power because uNkulunkulu unamandla adlula abantu. uNkulunkulu unamandla adlula izimo. Wena unamandla. Ake ushintshe nawe ezinye zezinto oyikhulumayo. Akuke kungatholakali ukuthi mase kucheckisiswa kahle okunye okubambayo amazwi okhulunywe uwe. Haleluya. Mawangakubamba amazwi akho avimbe impumelelo yakho. Haleluya. Glory be to Jesus. Amen. Mina ngathi mangiqala ukukhula ngathola isimanga ukuthi abanye abathakathi siyabasukela. Haleluya. Amen. Abanye abathakathi senza njani bazalwane? Siyabasukela. Abanye bethu siyithakatha thina. Haleluya. Ngakuthola lokho mangiqala ukukhula. Ngezwa enye insizwa babuDlamini ithi, hayi, mina ngeke ngithenge imoto entsha, angeke, bazongiloya. Athi hawu, wokuthi angeke athenge ngoba bazomloya. Ngabona lapho ukuthi hayi, lo sekayiloye yena, ngoba kusanda kwenzeka abantu abanandaba naye, but ngoba yena uthi vele ngeke asayithenga ngoba kusho yena. Haleluya. Yiko ngithi kuwe, mawungatholakali ngamazwi abamba wena ashiwo nguwe. Haleluya, glory be to Jesus. Fana nami, fuza kimi mina bazalwane, ngena yonke indawo. Haleluya. Noma kuthiwa kuyadura, ngiyangena ngiyobuza iprice. Ithi hayi, no, hayi, lesi ngathi angisithandi, kanti ngazi kahle ukuthi le vela mina futhi. Hayi, le, hayi, ngathi angiyithandi. Hayi, le colour yaso, hayi, no, hayi, sisayi, hayi, ngizobuye kuye. Hayi, no, ngisalibona. Ngobani bazalwane? Angifuni ukuyifaka mina ekhejini. Haleluya. Ngelinye ilanga uyothola umusa ukuthatha ukubeka endaweni ephezulu. Awusijwayezanga wena lapha ekhaya. Ekhaya kini kunemforogo nomese, awusijwayezanga ukudla ngefork and knife. Ngelinye ilanga bayokumema, bathi iza siyodla ngefork and knife, ufike uxalele lapha e-restaurant. Haleluya. Sijwayeze manje, mawufika nje namhlanje ushaya iSunday course seven colors ukuthi ake ngizame le fork and knife, uyoze uyibambe. Haleluya. Noma ungaphambanisi umese ube ngapha imforogi, uyogcina uyibamba. Haleluya. Mawufika phambi kwabantu bese u-excel. Glory be to Jesus. Ungayivaleli wena. Khumbule na bazalwane, seqedile, akukho okumahlulayo uNkulunkulu. Themba ukwenza kwakhe. Uqinisile unjani, izwi lakhe liphelele, umlomo ungathethi imali. Themba ukwenza kwakhe, akukho okungenzeki kuye. Singaphakama thina sena.